Sanibonani babukeli, kusasa yilo i-champion leli. Siyaphinda siyahlangana futhi kuyiMafikeng ngayo i-heartbreak ngoba niyazi ukuthi inhliziyo zabantu zibovu, zigazi, zephukile. Kukhona bephuka, khona bephukile ngikhuluma nawe, khona basazophuka. Nawe ngahle uyalandela, ungavumi uba i-victim nawe. Babhalaka abantu basibekela nje indaba zabo njengoba zinjalo. Namhlanje sibhalelwe usizo. Sibhalelwe usisi. Usisi uyasibekela udaba lwakhe ukuthi luyisima kanjani, ukuthi wephuka kanjani. Hayi, angachithi isikhathi kungaphela isikhathi. Ile nto ekuthengwa ngayo mase kuthengwa. Mangisondele nje kulo lolu daba ukwenzela ukuthi nizwele. Luyisima kanje-ke lolu daba. Sanibonani eMafikeng. Igama lami ngu-Asavela, ngephulo Sibusiso. Leyo nja leyo Sibusiso ngiyifuna ukuyibona, naye uyazi ukuthi angimfuni ukumbona ngoba wangephula. USibusiso wayeloku engigqugquzelela nje ngishela, ngingamfuni. Nami angazi ukuthi yini eyidala ukuthi ngingamfuni ngoba ngagcina sengimthanda. Ngani uma ngizibuza futhi ukuthi yini le eyidala ukuthi ngingamfuni ngaSibusiso ngangayitholi. Waloke nje encekelele uSibusiso, encekelele ngaze ngagcina sengimthanda, ngamnqoma, sathandana. Sithe mase sithandana kanjalo zaqala iy'nkinga, kodwa-ke iy'nkinga zaqala after ngilalile naye. Kanje mase ngilalile naye ngabe sengimbuza ukuthi ngabe unaye yena umuntu anaye kula ngapha izakhona vele ngoba phela kumele bangimtshele ngimbuze singekalali. Wabe sengitshela ukuthi hhayi, ukuthi ukhona umuntu, bakhona abantwana nabo. Ngathi akusho ukuthini? Wathi mina ngiyaziqonyelwa-ke Nkosi yami, iy'ntombi nginazo, nawe njengamanje ungiqomile, hhayi ukuthi ukugcina, zikhona ezinye ezisazoqoma. Ngiyaziqonyelwa Nkosi yami, azithandela amantombazana kumina, nami futhi-ke ngiyazithandela kuwo. Ngathi hawu, Sibusiso yini le nto ongitshela yona? Wathi ngiyakutshela Savela, mina ngiyaziqonyelwa, ngiyazithandelwa. Angangicabangi ukuthi uyadlala. Kwakhala ifoni ngelinye ilanga, wayiphendula phambi kwami, hhayi nokuthi wasoduka phambi kwami, wayiphendula phambi kwami. Xoxa nentombi yakhe, incoma, itshela indlela ayithanda ngayo nani. Wathi uma yidropha ngabuza ukuthi yini lento oyenzayo. Wathi ngikutshelile nje ukuthi mina ngiyaziqonyelwa mina. Abesifazane bangithanda, so kumele ngithini? Ngathi kodwa bengekho-ke mhlawumbe enye indlela obongenza ngayo-ke, mhlawumbe uphume uyoliphendula phandle ucingo lwakho. Wathi hhayi, uzojwayela wena, iyakuthusa nje le nto ngoba isaqaleka kodwa uzojwayela, khululeka. Hhayi, ngabona ukuthi inkinga-ke ngabe sengimthanda uSibusiso Nkosi yami ngoba phela heyi, indoda emadodeni liyana, hhayi saqhubeka. Leya ndoda ayinako nje ukuthi ifonelwe amantombazana awu-5, nginayo. Iwaphendula nje, watshela amazwi amnandi wodwa. Nami uma ngingekho engitshela lawo mazwi, hhayi abengasekho mnandi-ke kumina ngoba phela la mazwi ngiyawazi ukuthi aphinde atshelwe amanye amantombazana. Qhubeka sinomabura. uMabura lokho engixhaphaze njalo. Kwelinye ilanga ngithi ngiyeza kuMabura, athi hhayi ngingezi, khona osekhona. Ngithi ngiyavuka ngolakathi angakutshela ukuthi mina ngiyaziqonyelwa, awukahle kancane ngedrama.
Kwesinye isikhathi uthola ukuthi ngifikile kuye sihlala imini yonke kube mnandi late ngithi ayi ngeke ngisahambi ngiyalala athi ngeke ukwazi ukulala. Uyezwa uZimasa. Ngithi hayi ngeke phela mina ufike qala day. uZimasa uyeza. Naye akwazi ukuthi afike la uZimasa. uZimasa akazi ukuthi nginamanye amantombazane. Wazi kuyena yedwa. So uzangisiza ungihambene. Uhamba inhliziyo ibuhlungu lapho ngiyokhala mangifika ekhaya angifonela angitshela ukuthi hayi uyaxolisa ngalento eyenzekile kodwa ke bekumele ukuthi yenze ngoba phela uZimasa bengeke zikwazeke ukuthi afike nje khona intombi la. Ngiyokhala ke lapho ubusuku bonke ngitshela ukuthi awusibusise ngiphumile kuye ngamkhulumisa ilanga lonke nabe ezithulele futhi ngimdonse late ngimkhumbule ngimdonse axoxe kube mnandi ungixhaphazile manje uSibusiso ngayo yonke indlela ongathi uyicabange amantombazane emfonela phambi kwami amanye chatha nawo phambi kwami amanye ashaye nawo i-video call ngikhona la endlini asuka uSibusiso wazihlalela esofeni ashaya i-video call khulume nentombi. Ngabona ukuthi wangixhaphaza lo mfana ngazitshela kodwa ukuthi hayi angizukumiyeka. Lokho phela nami ngiyintombi phela ngiyashelwa ngaze ngeshelwa umunye umfana engamthanda ngabese wathi uSibusiso esafonelwa intombazane esaxoxa nentombazane ngafonela lo mfana ngaxoxa naye nami. Ulakavuka ngalo lapho uSibusiso eza kumina ezongibuza ukuthi kwenzakalani. Lo mfana ngayemtshelile vele ukuthi nginomuntu. Thatha lo phone uSibusiso wabuza ukuthi yewona mfana ufuna nentombini yami. Mfana besasho ukuthi hayi intombi yami le ngisanda kuyithola kodwa ingazisile ngawo ukuthi ukhona. Ngiyaxolisa mfethu ukuthi ngikhulume nentombi yakho kodwa ke iyona engifonele bekumele ngithini ngizibe. Thatha ifoni wayiphonsa le wangikwatela. Awungasho ngithi awukodwa nawe nezintombi nje Sibusiso. Mina sekurongo ke nami ngiba nendoda. Hayi ngicela ungixolele. Ngizithathele ifoni yami ngiphuma ngihamba. Kwaba mhla sigcinana noSibusiso wazama ukungifonela engakusasa zama ukungithinta. Hawu ngabe sengiyibuka nje ngabe ngisho ngithi liyabila lalikhona itsapha. Kwaba ke sihlukana kanjalo sinoSibusiso kodwa engilimazile ngoba phela ngangicabangela umuntu wayenza nomi kanjani. Ngithi angeke ngizovela ke nami nolami udaba nokuphula uMabura. Ngiyabonga. Lolu daba lomnandi leli. Lomnandi lolu daba ngoba phela manje nakusho ukuthi uMabura wayihlukumeza lenkosazana. Nayo yakwazi ukuthi iziphindezele. Ngiyathemba ukuthi usesela ikhona uxolile. Ngoba phela naye wakwazi ukuthi amchise uMabura. Ngiyabonga.